Ukanti ke ngokusiza ukuqhagamshelana ngqo nomhleli wendaba zopolitiko kwelijelo umnumzana Mzwandile Mbeje okwizindlu zomdibaniso ePitoli ozakusityebisela ngesinokulindela kwintetho kaMongameli Ramaphosa ngecala emva kweyesibhozo ngokuhlwanje. Mzwayi, masisiphose kwintambo zokusasaza. Sibonge sisanda sibingelele nakubabukeli. Nebala usuku olubalekile kakhulu namhlanje njengoba sazi phela ukuthi umongameli uzokhuluma nesizwe, uzokhumbula ukuthi uye wakhuluma nesizwe emavikini amabili edlule kade eqeda ukukhuluma nesizwe akade ekhulume emavikini abendulela wona lawo ngesikhathi ebeka izwe esigabeni sesine ngenxa yokuthi ke ukuhaqwa leli gciwane bekubonakala kwenyuka kakhulu. Izinkomba ke ezikhombayo manje ukuthi ukhona umehluko, mhlambe ukuhaqwa kuya ngokwehla, kodwa okusathanda ukukhathaza kakhulu ukuthi mhlambe abantu ababhubha kulolu bhubhane bayaqhubeka nokuba baningi. Enye ke futhi umongameli into azoyibhekelela ukuthi njengoba izwe linengcindezi engaka nje, ngabe umnotho uyakwazi yini ukuphefumula? Mhlambe ke uzothi mangabe ethatha isinqumo ke emva kwemhlangano le akade enayo okugcina ke umhlangano wecabinet, abaningi balindele ukuthi mhlambe uzoke ethi ukuxegisa kancane ngoba naphezulu ukuthi kumele ukuthi izimpilo zihlangulwe, kodwa ke nezomnotho nabantu imisebenzi kumele nayo ihlangulwe. Cishe ke into umongameli azoyenza kungenzeka mhlambe namhlanje uma ngabe siqagula nje izwe elihlise mhlambe ethi aliye ku level 3, lokho okuzokwenza ukuthi ezomnotho zithi ukuqhubeka ukuze ke abantu bekwazi ukusebenza. Izibhelu lezi ezibonakele emavikini amabili ikakhulukazi KwaZulu-Natal naseGauteng nazo zibe nomthelelo omkhulu ke. Yizo ke zonke izinto lezi engicabanga ukuthi zizwa semqondweni uma ngabe umongameli ke esithatha isinqumo. Mhlambe ke okunye esingakazi kahle hle ukuthi ngabe kwenzeke kanjani udaba lokuthi ngesikhathi kusenezibhelu ngabe abantu ngempela bebeqhubeka ngokuhlola ngendlela efanele, ngoba phela makuwukuthi kuye kwasalela ngaphansi kusho ukuthi ke lezi inkomba ikhombisa ukuthi kuyehla akuzona, kodwa ke ngicabanga ukuthi ke uzokwazi ukuthi ke ekhulume ekubeke kucace ngoba ongoti bezempilo baye banalo ithuba lokuthi ke bemtshele ukuthi kahle kahle yini okumele eyenze. Olunye ke udaba sisanda silindele umongameli ukuthi agxile kulo udaba lokugonywa kwabantu. Sibonile ngempela ukuthi ke lesi sigaba ikakhulukazi u35 kuya ku49 sikhombisa elikhulu isasasa lokuthi ke begonywe. Lokhu ngempela ukuletha ithemba ngoba phela uma ukuthi abantu abaningi sebegonywe ngokwanele, izwe lizokwazi ukuthi ke linalo benalokho kuthiwa ngesilungu i-herd immunity. Kusho ukuthi uma ngabe abantu abaningi sebedlulile ekutheni bebe nalesi sifo, kuba lula ke ukuthi mhlambe abanye singabe sisabangena ngoba ke kuba yinto esuke isijwayelekile. Uzobe futhi ke esechaza ukuthi ke ngabe kuzokwenzekani ke mayelana nalolu daba esisanda. Sibambe ngazo zozibini kumhleli wendaba zopolitiko kwijelo lendaba iSABC umnumzana Mzwandile Mbeje sasaza ngqo ekwizakhiwo zomdibaniso ePitoli apho silindele intetho kaMongameli Ramaphosa ngecala emva kweyesibhozo ngokuhlwanje.